Oh hallelujah. Siyabonga. Bonga siyami. Ndeni wakadlamini omusha abacekeceke. Hallelujah. Kodwa ke kuthi angibonge nje ngithi ulufane ludumo sonini nani uphila Yabingelela egameni lika Jesu. Oh hallelujah. Kristu waseNazaretha. Oh Nkosi yami. Igama elinamandla. Hallelujah. Igama elingcwele. Oh hallelujah. Igama elehla ezulwini. Oh Nkosi yami. Lazonyakazisa emhlabeni. Oh Jesus. Uthi uJesu uma enikezwa ithuba lokuthi akazofunda amazwi uthi eJerusalema umoya kaNkuluNkulu uhlezi phezu kwami uthi ungigobile ukuba ngizoshumayela indaba ezinhle bese ngiphinde ngizokhulula nabo bonke ababoshiweyo ababoshwe emandleni obumnyama ababoshwe naseyifeni ababoshwe nakuzo zonke iqalekiso Nkosi yami umhlaba ophila ngaphansi kwaso ngenxa yesono. Oh Jesus. Kodwa wehla uJesu wathumela indodana. Hallelujah. uNkulunkulu wathumela indodana ukuze bonke abagilaziwe bakhululeke. Oh hallelujah. Sinofakazi obuhle ngaleli gama. Amen. Abanye uKristu Jesu engakafike engakabi khona emindenini yabo imshado kwakuyinto engekho. Nkosi yami. Ngenxa yamandla obumnyama. Jesus. Kwaziwa nje ukuthi la ekhaya kuyazaliswa nje ingane kodwa lutho ukushada. Hallelujah. Kodwa malifika igama lika Jesu libhodloza imgoqo. Oh Jesus. Yamandla obumnyama kuqale ngomntwana kaNkulunkulu ozelwe ngempela. Oh Nkosi yami. Yesu likaNkulunkulu. Oh Jesus. Ngoba igama lika Jesu lilodwa. Nkosi yami. Yakwazi umnyakazisa. Jesus. Yakwazi ukudala indlela ezweni lakahlonga siko. Oh hallelujah. Ibe khona. Oh Jesus. Kuthi kwenzeka izinto bethe abantu hayi njoba ngasebenza umuntu nje la ekhaya kwenziwa ukuthi abadala basithukuthelele abadala basinyanyele ngenxa yokuthi asenzi kahle asenze kodwa uJesu ongaphezulu kwabadala. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Uma umhlubukile uJesu akakupanishi kunalokho uyabiza ethi woza kimi mina ngizokuthula umthwalo ngoba nami njoka. Hallelujah. Alikho nzima
Oh, hallelujah. uthi konke emkhatheleyo Oh, hallelujah. kimi Oh, Jesus. mina ngizoniphumuza Oh, Nkosi yami. Kona konke ofika kuKristu Jesu Jesus. uyaphumula nathi saphumula ngeli gama Nkosi yami. Jesus. saphumula esabeni ngoba sasesaba makuzothwasa ihlobo sesiyahamba siyofuna umuntu ozoqinisa ikhaya Jesus. sizama ukuphila Oh, hallelujah. siyogatshwa kuthiwe asihambe singabe sisabheke emuva Hey, Nkosi yami. ngenxa yokwesaba Oh, hallelujah. kodwa uphephela kulo leli gama kanakho ukwesaba abanye ngisho imishado yabo bayibambe ngey'taputapu zomanqonde Hey, Jesus. ngoba bazi ukuthi imishado iyakhandwa Oh, hallelujah. amadoda ayakhandwa Hallelujah. bathi ayikho indoda engafeli zama kumanqonde uzokwazi ukumlungisa nanku uJesu evangelini asinawo amadoda afebayo Oh, Jesus. Hey, Nkosi yami. afebayo angikhulumi esontweni Njalo. angikhulumi ngomuntu osontayo Hallelujah. asinawo amadoda ashulwa ukuzi-self-controla azilawule kuze kuphume amakhosikazi abe nestress Hey, Nkosi yami. kodwa egane inyawo kaNkulunkulu athi uyofuna imithi yokudlisa indoda kanti izothithimala iye kukulekelwa uzipho Oh, hallelujah. iye kukuphasha ingane uNkulunkulu yena umnikazi womshado zonke izinto zomshado zaqala e-Eden ziqala uNkulunkulu yingakho ayikho into eyisisekelo ngaphandle kwakhe Hey, Nkosi yami. abantu babemlahlile uNkulunkulu bayazama isekelo Hey, ngoba Jesus. ayikho into ongakwazi ukuyibamba ngokwakho ukuhlakanipha nangokwakho ukuqonda Hey, Jesus. kodwa udinga igama likaJesu Oh, hallelujah. ngoba igama likaJesu yilona elinamandla Oh, hallelujah. yilona elidala indlela ehlanye Oh, Jesus. yakwahlonga sini Jesus. futhi into emnandi ngevangeli asikhokhe imali Hey, Nkosi yami. siphila mahhala akwethu Mahana. siphila free of charge Hey, Nkosi yami. abanye abantu imishado bayahamba bayoyilanda kubathandazi Hey, Jesus. bayahamba abanye baze bahambe enqulu engafuni ukugqoka Hey, Nkosi athi yami. ngizela bengibone khali ngizoshada Hey, Jesus. kodwa lento iyisipho esivela kuNkulunkulu zokuNkulunkulu ma usungenwe nguye wanamathelana naye uyakuphinda ezinhle Hey, Nkosi yami. akusho ukuthi izinto ezinhle zivela kusathane kuphela Oh, hallelujah. kodwa zikhona ey'vela ecebeni likaNkulunkulu Oh, Nkosi yami. izwe solifunda u-Amosi chapter 3 Oh, verse 3 Jesus. Hallelujah. elifundeka ngale ndlela can two walk together Jesus. without agreement Oh, Nkosi yami. to meet Jesus. uyabuza u-Amose umprofethi kaNkulunkulu Nkosi yami. uthi kuyenzeka yini ukuthi abantu ababili bakwazi ukuhamba Hey, Jesus. bengazange bavumelane Hallelujah. mina sengicela ukumphendulela ngizothi cha kakwenzeki Hallelujah. ukuba abantu ababili bahambe bengazange bavumelane Oh, hallelujah. asikhuluma ngesivumelwano sikhuluma nge-agreement sikhuluma nge-contract kwameli Oh, hallelujah. i-contract inama-rights and responsibilities Oh, Jesus. i-contract inama-consequences Oh, Nkosi yami. i-contract inayibopho zakhona Oh, Jesus. kuba inkinga umuntu ethi ekuyisivumelwano ekwi-contract Hey, Nkosi afuna yami. upapuruka afike namajuda ngabangani bakhe angekho shushini yomshado Oh, Jesus. usafuna ukwenza izinto ngendlela bekade ezenza ngazo Hey, Nkosi yami. base bacula abanye bathi umshado awulona ijele Hey, Nkosi yami. bathi nawusile ijele Jesus. noma yeba ulona ijele kodwa awukwazi ukuthi sewungaphila ngendlela ubukade usesingile Oh, hallelujah. i-transition iyenzeka automatically iyazenzakala ngoba awusenayo ingqondo eyodwa sekuney'ngqondo ey'mbili lolu kwezi lwengqondo luzohlangana nalololunye ukwezi lwengqondo kuphuma ukwezi olulodwa Oh, hallelujah.
futhi la evangelini asebenzi ngomthetho wase-South Africa Oh, Nkosi yami. ka-50-50 Jesus. hafu Hallelujah. sisebenza ngesimiso sikaNkulunkulu sika-100%. Hallelujah. Yilona uza no-100% wakhe Oh, Jesus. kokuba baba owesaba uNkulunkulu aphathe ikhaya lakhe Oh, Jesus. nomama ngomjalo uza no-100% wakhe Oh, hallelujah. kokuba umama owesaba uNkulunkulu Oh, Jesus. athobe ekhaya lakhe Hey, Nkosi yami. nobaba othanda umndeni wakhe Hey, Jesus. hayi ubaba othanda ama-friends. Hey, Nkosi Jesu. Mina nje kuma-client ami kamoya engisebenza ngawo uyithola isimawuthi imishadi yabulawa abangani Oh, hallelujah. basekufonela nje umabura wathi nje hey asambe siyoshisa inyama noma ngabe kunama-discussions a-serious ushaya phansi baba Oh, sefona Jesus. umabura Hey, Nkosi Jesu. kodwa unkosikazi mayemdinga kunezinto ey'phuthumayo nowhere be found Hey, Nkosi Jesu. kodwa ama-priorities omabura gijima kuqala bangane bakhe Oh, hallelujah. Jesus. Oh, kanti Jesus. lapha sizokhipha u-100 Hey, Nkosi yami. ngoba sisesivumelwaneni bengahamba yini abantu ababili bengazange bavumelane na Hey, Nkosi yami. Jesus. why ungena kwi-institution ye-unity kanti wena usafuna ukuphila wedwa Hallelujah. ngoba phela bekufanele uqhubeke uhlale ekhaya kini Hey, Nkosi kanti yami. wena usazoba umakoti ohluphayo othatha ama-commands akini hhayi endoda oshade nayo Hallelujah. Jesus. ngokuba owesifazane uboshelwe ejokweni lendoda Nkosi yami. ngokuba indoda iyinhloko yakhe Hallelujah. kanjalo le ndoda inesibopho Hey, Nkosi yami. sokuba imthande umkayo Hallelujah. hayi indoda ethanda iy'ngane ngaphezu komkayo Hey, Jesus. kodwa abantu abaneleso sifo-ke kakhulu ekube omama Hey, Nkosi yami. egcine senaka kakhulu iy'ngane indoda nje sekuyinto nkosi yami uyazi iy'nhlwayi ebekwa lapha phandle lapha ey'nyaweni Hey, Nkosi Jesu. abantu nje sekuba abantu-ke sekuyingane Hey, uthola ukuthi wawumuhle na ushade ingane engakafiki Hallelujah. bamele bathole iy'ngane umama ngasazazi phela ukuthi usegangani unobaba Hey, Jesus. ubaba fanele amprioritize Oh, hallelujah. ubaba kufanele amenze abe yinkosi Oh, njengoba hallelujah. kade esho ubaba Oh, Nkosi ukuthi ubaba yami. fanele azise ukuthi uyinkosi Oh, and Jesus. indoda eyinkosi ngisho emsebenzini uyayibona Hey, Nkosi yami. ihamba nje kahle ikhipha umqala Hallelujah. kodwa indoda eganwe yilulwane ihamba ngathi Hey, Nkosi Jesu. Oh, hallelujah. ngoba ilulwane kuthi khanye endlini yona zungeze eduze kwelambu Hey, Nkosi yacisha yami. lisicishe khanye zungeze eduze kwelambu nendoda yaba nebhadi yaganwa umakoti oyilulwane Oh, hallelujah. akabongi aka-appreciate unalezogxeka nje usungaze uzehlula nje usiringi engani usibongile kwakho unosiringi Hallelujah. kodwa uyahluleka ukubonga ukuthi kade thengelwa i-TV Hey, Nkosi yami. uthola indoda yaganwa ikhuphele Hey, Nkosi yalele yami. yaganwa indoda isiyaqala iyancipha ngoba phela nje iganwe yilulwane indoda njalo nje ehlale icheka lifuna ama-weaknesses Hey, Nkosi yami. khana ama-weaknesses lizospecialize ngawo ipharete ngawo Hallelujah. i-weakness uma uyibona uyayivala Nkosi yami. ukuze ingakwazi ukuthi ibonakale alekelelwane Hey, Nkosi yami. hhayi ukuphareta ngobuthakathaka bomunye umuntu Oh, Jesus. nawe kodwa ubuthakathaka phela shintsha Yes, hallelujah. shintsha phela nawe ubuthakathaka Hey, Nkosi yami. ungajabuleli nje ukuthi wena ulokwaba buthakathaka nje kwabuthakathaka bakhona uyabubona ukuthi unobusa Unobukhophololo, hallelujah. unobukhophololo phakathi Jesus. Oh, hallelujah. ngoba naye lo makonda wakhe naye bayengasathiwa nje naye akabe nobakho ubuthakathaka yahluleka ukubekezelela kodwa obakho ufuna lokhu kubekezeleliwe njalo Hallelujah. kanti uyamosha uyahla phansi Hey, Jesus. konje bayahamba yini ababili bengazange bavumelana Nkosi yami. ngalesikhathi ngena kulesi sivumelwane lesiya Nkosi yami. khumbula lobuya mnandi obabukade busekhona Hey, Nkosi Jesu. ngoba kuzokwazi ukuthi uqhube
indlela yonke. Hallelujah. Ubuka na strong points omuntu lapha muhle khona ucapitalize khona. Oh Nkosi yami. Ungakwenzi nawe ngekuthanda ukuthi kwenziwe kuwena. Hallelujah. Sikakhulukazi nje thina amadoda sinakho ukucabanga ukuthi abantu besifazane izinsimbi. Yena akazweli nje akanagazi. Ungenza nje noma ngabe yini oyithandayo. Oh Nkosi yami. Kuye nje ukuthi shu. Wathi yena akazalwanga waqhubetheni. Kanti sonke sizidalwa zikaNkulunkulu. Futhi izwi lize lithi bona bayizitsha ezibuthakathaka. Njengoba bayizitsha ezibuthakathaka fike ngaso sonke isikhathi sihlale sazi ukuthi bayizitsha ezibuthakathaka. Oh hallelujah. Abadinga ukuthi babe nechart. Oh Nkosi yami. Banakeleke. Oh Jesus. Ngendlela zonke. Oh hallelujah. And lesi sivumo esikhuluma ngaso si-covenant. Ay Nkosi yami. Yabona ke mangikhuluma nge-covenant amaKristu awazi nje ukuthi ngikhuluma ngayo. Ay Jesus. Kodwa ube kuthiwa ngikhuluma nama-Muslim. Ay Nkosi yami. Ayazi ama-Muslim uma ukhuluma nge-covenant ukuthi ukhuluma ngani. Ukhuluma ngesivumo. Ay Jesus. And isivumo oyimisela ukuthi uyoze ulale. Hallelujah. Nkosi yami. Ngoba kukhona ivision ukuthi abantu bangena bayazi ukuthi baya kuphi. Oh Jesus. Esikhuluma ngaso. Oh Nkosi yami. Abantu bama-Muslim kwala ngisho kuthiwa ushadiswe nomuntu akangamthandi. Siyezwana. Ushadiswe nomuntu akangamthandi is an arranged marriage. Kuqhamuka umzali wentombi nomzali wensizwa bahlanganisa. Nkosi yami. Bayakwazi ukuhlalelana. Ay Jesus. Bayakwazi ukubekezelelana. Hallelujah. Kune-goal Nkosi yami. yokuthi fanele iligasi nomcebo wala ekhaya ube protected, ube preserved. Hawu kodwa woza thina amaKristu. Hallelujah. Ave kulula ukudivorce abo. Nkosi yami. Udivorce umuntu indoda ingamshayi. Adivorce umuntu kungesikho ukuthi indoda isiyenza i-abuse le bekade ekhuluma ngayo umfundisi i-gender based violence. Adivoziswe nje ukuthi nje Nkosi yami ngithe nje ngithi ngiyahamba ngambona nje kusenje ukhohliwe ngumtshela ukuthi uyangithanda. Shothi seqoliwe khona seqoliwe sengiyamlahla sengiyamdivoza. Hallelujah. Nje yephepha kulula Jesus. uvele nje abantu behlukanise kanjalo. Ay Nkosi yami. Kodwa kukhona le yenhlobo Hallelujah. understand covenant. Ay Nkosi yami. Ukuba ayikho institution yempilo engenazo ingqinamba zayo. Ay Mawungena Jesus. kulesi isivumo isivumo somsebenzi, contract yomsebenzi. Ay Nkosi yami. Usayinele ukuyoqashwa. Hayi ukuthi kuzofika kube usweet nje kushelele. Ay Nkosi yami. Sazoba ney'nkinga ozohlangabezana nazo emsebenzini. Kodwa sikaze sibuzwe uthi wena usuyaresign. Ay Nkosi yami. Uthi nje usuyaresign ngoba nakho uthe uthi uyahamba umkholigi wakhe akangakubingelela. Ay Nkosi Kodwa wena yami. wenze njani? Uzibe ukholigi uqhuma umsebenzi. Jesus. Kanjalo nakuyo le institution usathane uyihlasele. Ay Nkosi yami. Yazi ukuthi usathane uza ngabi nendaba nabantu abakimpithile. Ay Mina ngeke Jesus. ngwathola ama-report okuthi athi umuntu hey kwakungcono sisakimpithile. Sanele sashada. Sayishuka imbosha. Enganamadimoni omkhatha ayavuka azolwa nomshado ngoba umshado yinto engcwele, isimiso esingcwele sikaNkulunkulu. Jesus. Akanendaba usathane ngalesikhathi abantu nje beyikhiphihlele bengashadile. Uyadabula usathane futhi uma ngabe umuntu uthothi nje uthola ingane yaseFryhead, uthola ingane yaseGungundlovu, uthola ingane yakuphi akana uyadabula kodwa once kwathiwa ke loyo muntu loyo uthatha istep sokushada. Ngiyaxoxela usathane uma ngenyawo ngoba umelene ne-institution kaNkulunkulu ye-marriage. Oh Nkosi yami. Waze wathi omunye ayikho nje into esile nje ngokushada. Kawuright nje njengoba kade ngiphila impilo yokuba umakhwapheni. Phila impilo nje yokuba umakhwapheni. Wenziwa ukuthi ufice inselela lengqinamba kanti phela ekubeni umakhwapheni ujwayele ukutamasa. Nkosi yami. Phela umakhwapheni bayatamasa ngoba amadoda anamahlazo. Oh hallelujah. Ulalise ehotela
intombazane nje yakomunye umuzi ongayazi kodwa unakho emfino engenawo kushamafutha nosawo. Hallelujah. Kodwa izinto zaseThekwini nenzipha eyibo. Nkosi yami. Uyakwazi wena ukuthi ulokhu uyinaka, uyinesa, uyithengela zonke izinto ongazenzeli unkosikazi wakho. Hallelujah. Shaya. Ungazenzeli unkosikazi wakho. Yeah. Bashizile lonkosikazi beqala impilo phansi. Bakhupha nayo impilo asebenza unkosikazi atheza amadaka kwakhiwe ibhizinisi lize libe likhulu la ekhaya umcebo omkhulu. Bawusumkhulu umcebo indoda isibona ukuthi unkosikazi akasafanele imali ukudla naye. Sefanele bebe khona abazomdlisa. Imali yethu. Jesus. Khona sefanele ke manje bezomdlisa. Bayisembheka nje manje yebo befanele ukutheza amadaka. Befanele ukwakha bobabili. Usilokhu indoda izoqasha ngabaphansi abangekho uma befuna ukugila imkhuba yabo bayathanda ukuqasha ngabaphansi ngoba vele ngeke nibavuse nibabuze ukuthi kunjani. Hallelujah. Bayazivela ngeke bavuswe. Athi unkosikazi umfowethu ongasekho. Umfowethu ongasekho. Umfowethu ongasekho uthi angiganwe kodwa wayethule isadla imfilo losawoti. Ngoba lo nkosikazi kufanele ahlupheke manje nezingane. Kodwa benisebenza nilekelelana nosefika nje uka2 minutes noka2 seconds. Usefika manje usezoshaqa konke naye njalo usile ngoba uzongcela umbele ogwansile. Uyawathusa uyagula usulele emashidini ezibhedlela. Engeni indaba yakho. Eyibalithi. Usonalekelwa iloya wamadaka. Eyibalithi. Lo yesuka kude naye. Hey. Osumbone ngaseluthu. Kunjani? Iyenzeka yini abantu ababili behambe bengazange bevumelane naye. Nkosi Impilo yami namanje isasho ithi cha. Nkosi. Jesus. Basebenzela abalikho